Usale Mabobo wesifazane unkosazana Sinakho Chibane othi ushaywa ngumshayeli wetekisi esigamekweni esenzeke ePhoenix eThekwini emva kwengxabano phakathi kwabo. Unkosazana Sibane udabuka emanzi imtoti kodwa-ke usebenzela eConubia eThekwini. Uthi umise-ke itekisi ngaseConubia efuna ukuya edolobheni eThekwini wathi umshayeli akagibele. Ithe-ke uma ngabe isuka yangaya eThekwini yaya ePhoenix yehla yenyuka-ke nami nabanye-ke abantu. Uthi-ke ngibuzile ukuthi kanti itekisi iyaphi kanti nathi noma-ke iyaphi nathi ngoba mina ngijahe ngifuna ukuya-ke eThekwini. Kusuke-ke ingxabano engibiza ngomfazi wasuke lapho-ke waqala wangishaya waze wathi-ke uzohamba nami ayongibulala. Kusho kumgili unkosazana Chibane. Unkosazana Chibane uthi umshayeli uphenduke isilwane esho ukumqeda abelwa kwaze kwaphuma-ke abantu bendawo ePhoenix. Uthi-ke bekwala ngisho umsizi wakhe emkhuza umshayeli kodwa engezwa mshini emshaya. Uthi unkosazana Chibane uncoma amaphoyisa ngomsebenzi wawo wathi-ke afike angachitha isikhathi ambophe umshayeli. Uthe yena usuke lapho-ke waye emtholampilo ethola usizo ngoba-ke elimele. Okhuluma amaphoyisa uZinatali uConal Robert Netshuna uthe-ke ukhona umlisa abambophile ngecala-ke lokushaya. Ingane zakwethu-ke sibukeka zandi igameko noma-ke zokuxabana-ke phakathi kwabagibeli nabashayeli wey'ngane zakwethu. Sike saphosta-ke udaba la khona-ke umshayeli wahilisana-ke nomgibeli wagcina-ke kuphuma isidumbu umshayeli wagcina-ke eshonile wey'ngane zakwethu. Sengathi-ke kuyanda ukuxabana phakathi-ke kwabashayeli bamatekisi kanye-ke no-driver. Ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba. Hlanga lapha kwi-comment section.